Ungqongqoshe wamaphoyisa udonse ngendlebe yabakwaDlodlo ukuba bengancengi uma benza umsebenzi wabo. Sibophezele ekutheni kuzofanele engabe khona inhlekelele ezokwenzeka, kungabe khona lutho oluzokwenzeka, bonke abantu baphephe. Sicela abantu baseNingizimu Afrika babambisane nathi. Ucele uhlabe wasihlikiza izinkulumo ezithe zokuphepha ziqiniswa ngoba sekufika abaholi bakwamanye amazwe. Kusuka ngomhla ka-8 kuMeyi senza la esithi Operation Channel, okusho ukuthi sishanela wonke ama-criminals. Esekudala ukuthi enyangeni ezimbili noma enyangeni ezintathu edlule sibopha abantu abawu-99,754. Kule weekend kuphela sisebenzisa lolo hlelo sibopha abantu abawu-9,000. Namhlanje abaholi kanye nezithunywa bamazwe azoba ingxenye yengqungquthela bathelekile kulelizwe. Ingqungquthela ye-BRICS kulindeleke ukuthi iqale kusasa ize iphele ngoLwesine. Kanti khona kusasa kulindeleke ukuthi umengameli waseChina uXi Jinping avakashele ezindlini zombuso ePitoli. Ezokuphepha zizobe zigcine kakhulu eSandton eGoli, kanti kulindeleke ukuthi Imigwaqo Eseduze neSandton Convention Center lapho kuzosingathwa khona lengqungquthela ivalwe. Kanti abashayeli bayanxuswa ukuba besebenzise eminye imizila.